Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu ngo-2021 iPalma ika-Justin Timberlake la isiqala khona ngo-Eddie Palmer esembona ebhasini ebuya ejele emva kokudonsa eminyaka ewu-12 wonke eboshiwe. Wathi uma efika ekhaya u-Eddie wemukela ugogo wakhe uVivian wamjabulela kakhulu ngokubuya ekhaya. Ethi ugogo ngabe umhlangabezile kodwa manje abasamvumeli ukuthi adrayive imoto yakhe ngenxa yeminyaka yakhe. U-Eddie wasuka lapho eseye ekamereni lakhe wafica izinto ey'ngashintshile zisenjengoba eyishiye 12 years ago. Kodwa kwamxaka uma ebuka ngaphandle kwewindi wabona ukuthi ugogo wakhe useqashisa abantu egcekeni lakhe abalihlala kwi-caravan ngesikhathi ebona omunye wesifazane egama lakhe uShelly nendodana yakhe uSam, nokuyilapha ubona khona lowo mndeni ukuthi uphila kanzima. Ugogo uVivian watshela u-Eddie ukuthi ukuba kazweli leya ngane yomfana uSam ngabe usemxoshile uShelly neboyfriend yakhe endaweni yakhe. Ethi ngoba badle idakamizwa notshwala baxabane phambi kwengane sebedla, ugogo uVivian watshela u-Eddie ukuthi kumele athole umsebenzi akhe kabusha impilo yakhe. Ethi ngiyazi ukuthi akulula ukunikwa i-second chance ey'ndaweni ey'ncane njengale ndawo yethu. Ethi ukuthi ukuhlala nje ungenzi lutho kungenza isimo sibe worse. Ngakusasa u-Eddie wadrayiva imoto kagogo wakhe ezama ukuyofuna umsebenzi. Ntambama u-Eddie wahlangana nabangani bakhe bakudala ebhar. Bajabulela ukubonana bexoxana ngey'ndaba zakudala. Omunye wabangani bakhe uDarrell watshela u-Eddie ukuthi ikhono lika-Eddie lokudlala irabhi laqedwa indodana kaDarrell. Omunye umngani ka-Eddie kuthiwa uCole naye wayesanda ukuthola umsebenzi wokuphoyisa. Watshela u-Eddie ukuthi basahamba bazobuye bambone. Uyathemba ukuthi izinto zizohlangana empilweni ka-Eddie. Ebhar kwafika noShelly bagcina bedakwe naye u-Eddie owagcina eselele kusofa kaShelly. Wathi uma ephuma kwe-caravan ephethwe ibhabhalazi wethuka ugogo uma embona ephuma khona. Ugogo wabona ukuthi u-Eddie uzophinda angena enkingeni wamthatha wathi abaye esontweni. Bahamba bobathathu noSam. Wathi efika esontweni u-Eddie abantu babehleba ngaye, abanye bethi isigebengu esibuye ejele size esontweni. NoSam wayenenkinga ney'ngane zabafana ey'ngangaye ezazimchukuluza. Ekuphumeni kwesonto u-Eddie wayesekhuluma nabangani bakhe laba ayekade enabo ebhar. Ngesikhathi kufika uDarrell ekhuluma ngoSam ethi lo mfana omncane unenkinga ka-act njengabanye abafana u-actisa okwentombazane. Sebefika ekhaya ugogo uVivian wanikeza uSam into azoyidla. Nesibonayo ukuthi uVivian wayemthanda kakhulu uSam. Ngakusasa ekuseni ugogo uVivian wanikeza u-Eddie imali for ukuthi ayothenga ukudla kwasendlini. Noma u-Eddie wayezizwe namahloni for ukuthatha imali kugogo. Esephuma u-Eddie wabona uShelly neboyfriend yakhe beyongena emotweni behamba. Esitolo u-Eddie wabona isaziso sesikhala somsebenzi. Wathi uma ebabuza ngalowo msebenzi bamtshela ukuthi vele usetholakele umuntu ozongena kuleso sikhala. U-Eddie wabona ukuthi benze excuse ngoba bayamazi ukuthi une-criminal record. Esebuya u-Eddie wafica uSam ebrashini weley'kagogo wayehleli ey'buka esibukweni. UVivian watshela u-Eddie ukuthi umfana omncane uSam usazothi ukuhlala nabo isikhashana ngoba uma wakhe uShelly usebuyele kulama-drugs akhe futhi unyamalele. U-Eddie watshela uSam wayedlala ngonodoli ukuthi akusibona babafana onodoli. uSam wathi ku-Eddie ngingadlala nganoma iliphi ithoyizi engithanda ukudlala ngalo. Esephaka uVivian ebusuku wabuza ku-Eddie ukuthi kuhamba kanjani ekutholeni umsebenzi. Kodwa isimo sashuba lapho sengathi kuyaxatshana ngoba ugogo wayesesola u-Eddie ukuthi akambuyiselanga ushintshi wakhe. U-Eddie wacasuka wahamba washaya umoya ebhar. Ngesikhathi ebona inye ipost yesikhala somsebenzi kwakufuneka umuntu ozokorobha clean esikoleni sendawo. Wavuka ngakusasa u-Eddie sewuzama inhlanhla kuleyo primary school. Kodwa sekwe-interview u-Eddie wazama ukuchaza mayelana nokuboshwa kwakhe ngoba babemazi. Kodwa uthisha omkhulu uMr Forbes ne-vice principal uMr Sips babengayithembi into eyayishiwo u-Eddie, kodwa ngokubona ukuthi ube umdlali werabhi onethalente kwi-high school ewu-next door yala ekhaya nokuthi wagraduate kuyona i-university ekhona endaweni, uprincipal uMr Forbes cabanga ukuthi akamnike i-second chance. Nokwathi uthisha omkhulu mebuza u-Eddie embona isibongo sakaPalmer embuza ukuthi uyazana noVivian, wathi u-Eddie ugogo wakhe lo, kanti uprincipal usonta naye uVivian. Kwathi later ngalobo busuku ugogo uVivian waxolisa ku-Eddie for ukumsola ngokumtshontshela ushintshi wakhe. Khona lapho u-Eddie wareceive phone call for ukuthi useqashiwe esikoleni ngavuka azoqala ngakusasa. uSam wayefunda kuyona leyo primary la ezosebenza khona u-Eddie, kanti siyathola ukuthi uSam wayengenabo abangani babafana, wayenabangani bamantombazane. Uclass teacher kaSam uMaggie wayemnakekela kakhulu uSam ngoba wayazi ukuthi iy'ngane zabafana zazimchukuluza emvikela. Abantu emphakathini nasesontweni babejwayele ukutshela ugogo uVivian ukuthi akafonele abesekhaya ley'ntandane ngoba uma kaSam uyisidakwa amane akhuliswe ama-social worker uSam. Kodwa ugogo uVivian wayengafuni nakuyizwa leyo ngokuthi uSam wayemthathisa kwamzukulu wakhe. Ethi yena kuyimanje uyamnakekela uSam, akumhluli lokho ngoba uma wakhe uShelly kade ahluleka. Ngakusasa ekuseni u-Eddie wafica uSam ebuka uPopeye beFairy Princess edlala nangonodoli. Wangena u-Eddie, uSam wamtshela ukuthi namhlanje ugogo uVivian uselala isikhathi eside. Wethuka u-Eddie ngoba wayemazi uVivian uvuka early, nokuyilapho athola khona ukuthi ugogo ushone elele. Wahamba isikhathi wangcwatsha ugogo nabantu bendawo babefikile bezomphelezela. Ukushona kwakhe kwashiya isikhala esikhulu ku-Eddie noSam. Emsebenzini u-Eddie bamnika iy'nsuku zokuhlala ekhaya zile. Endlini uSam naye wayekhumbula ugogo esebenzisa ama-makeup akhe egcoba nama-lipstick. U-Eddie wayenestress wahamba
wahamba wayebhanga lobo busuku wayophuza. Wabuya u-Eddie esedake usemelele kusofa. Ekuseni u-Eddie wampakishisa izimpahla zakhe bangena emotweni bahamba. Ngesikhathi edidekile uSam ukuthi kwenzakalani, wahamba elandela u-Eddie baye e-police station. U-Eddie wafica umngane wakhe uCole lo osanda kuba iphoyisa emtshela ukuthi uShelly usenyamalale for 2 weeks kumanje uSam usehlala naye. uCole watshela u-Eddie ukuthi abase-welfare bazomthatha uSam bamhlalise ey'ntandaneni. Wahamba u-Eddie ngesikhathi eshiya uSam e-police station. uSam embuke ewindini. u-Eddie esehamba wabuye wajika endleleni ebona ukuthi ngeke amshiye ngemuva uSam. Wabuye wamthatha bahamba naye baphindela ekhaya. u-Eddie wayitshela lapho ukuthi kusukela manje kumele anakekele uSam ngendlela kade kwenza ngayo ugogo wakhe. u-Eddie wachaza nayindlela uSam azenzela ngayo izinto, ukuyivukela ilungiselela izinto zokuya esikoleni ne-school bus futhi esigibela ngesikhathi. Kolunye usuku ntambama kwafika uthisha wakhe uMaggie Hayes ethi uzobheka ukuthi uSam uphila kanjani. u-Eddie wazizwe namahloni kodwa akangakukhombisa lokho. Uthisha uMaggie washiya inamba yakhe for ukuthi uSam makukhona into ayidingayo. u-Eddie wayezama ukufonela umakaSam uShelly usuku lonke kwaze wahle ngamtholi. Noma u-Eddie wayengekho ey'nhlelweni zokugada ingane kodwa wakuzwa kubalulekile ukuthi aqhubeke la kugcine khona ugogo wakhe ukunakekela uSam. uSam siyambona ukuthi wayengahlukani nodoli bakhe ngisho egeza. uSam wabuza ku-Eddie ukuthi uyazini ukuthi uma wakhe uzobuya nini. u-Eddie watshela uSam ukuthi uyafisa naye ukuthi ngabe uyazi manje akazi. u-Eddie wathi eqeda ukulalisa uSam wahamba wabuka i-albhamu yomndeni, ebuka ney'thombe zakhe zakudala, ebuka nama-newspaper ayewadabulile ayiney'hloko ezayikhuluma ngayo wayesewumdlali we-rugby waseyunivesithi wayedumile, kodwa konke lokho sekwaphela. Ngakusasa u-Eddie wadrayiva uSam emhambisa esikoleni. Emotweni uSam exoxela u-Eddie ukuthi uyabathanda opopayi baka-Princess Penelope, ubathanda ukudlula yonke into. Wakhombisa u-Eddie lunchbox nesikhwama sakhe okuhlotshiswe ngo-Princess Penelope. uLucille unkosikazi kaCole siphoyisa wacela ku-Eddie ukuthi avakashise uSam azodlala nendodakazi yabo u-Emily ngoba bayabangani. uLucille watshela u-Eddie ukuthi uSam ukuthathiswa kababa wakhe. Kwathi ntambama ngo-5 wafika u-Eddie esezolanda uSam. uLucille wam-invitela ngaphakathi ukuthi bazoba ne-toy tea party yey'ngane. Noma u-Eddie wayezizwe edidekile for ama-toys ey'ngane kodwa wayehlisa umoya wavuma wangena. Nokwathi sebeqedile lapho bahamba ebusuku sebeyobuka i-rugby. Sebesegrawundini u-Eddie exoxela uSam ngey'nsuku zakhe ezazimnandi esadlala la i-rugby. Bahlangana noMaggie uthisha kaSam naye wayelapho etshela u-Eddie ukuthi ababuke bahambe bonke baye kwi-bowling ndawonye. Sebehleli u-Eddie wahlala nomngane wakhe uDarryl wamxwayisa ngokuthi angajwayelani noma walo mfana uShelly ngoba uyinkinga. Ngesikhathi bebuka igame u-Eddie wabona umdlalo omusha kuwuyena osebambe irekhodi lakhe u-Eddie manje. u-Eddie wabuza kuDarryl ukuthi aphi la madoda azaboshwa ngenxa yawo. uDarryl watshela u-Eddie ukuthi akakhohlwe indaba yalabo bantu, ebhilivela ukuthi vele u-Eddie wayeboshelwe into engekho. uSam wayekopela isitayela sokudansa kwalamantombazana ama-cheerleaders. Wathi u-Eddie mayebuyisa uSam endlini, u-Eddie wahamba waphindela ebar. Umngani ka-Eddie uDarryl wayesedakwe kakhulu esebanga umsindo. Umnikazi webar uMr Sips wabaxosha u-Eddie waphelezela uDarryl wayesedakwe kakhulu. Ngakusasa uSam wavuka ejabulile vusa u-Eddie emtshela ukuthi namhlanje usuku lokuthi baye kwi-bowling nomesi wakhe uMaggie. Bafika kwi-bowling ngesikhathi uSam ebhowula, u-Eddie benoMaggie babexoxa ngenkathi u-Eddie exoxela uMaggie ukuthi wayesanda graduate e-college ngesikhathi izinto empilweni yakhe ey'thathe isayidi eli-wrong. noMaggie waxoxela u-Eddie ngomshado wakhe owafeyile okwazi kwamphoqa ukuthi abuye azohlala nomndeni wakhe. Ngokuhamba kwesikhathi u-Eddie wazizwe esefana nomzali kuSam. Emsebenzini wayexolisa kuMr Sips ngokuhlupha bese kwenziwa umngane wakhe uDarryl kwi-bar yakhe. Nothisha omkhulu uMr Forbes wayechecka uSam efuna ukuzwa ukuthi uphila kahle yini ekhaya. Njengoba u-Eddie wayephume ngeparole wayehlala njalo eyosayina emaphoyiseni. uSam wayedidekile wayebuza ku-Eddie ukuthi isiphi isizathu sokuthi ezela azosayina. u-Eddie watshela uSam ukuthi ingoba kudala ngenza into e-wrong ngazama ukutshontsha imali engeyona yami, ethi ngalokho kwakumele ngithole isijeziso for ukwenza into e-wrong. Isineke sika-Eddie sokuphendula uSam samenza uSam wazizwe ekhululekile kakhulu eduze ka-Eddie ngoba watshela u-Eddie ukuthi naye wantshontshela omunye umfundi ithoyizi lakhe manje usezizweni ecala. u-Eddie wazizwe sekhululeke kakhulu ukuxoxa noSam esemthathiso kwengane yakhe ngoba noSam wayesezizwe sekhululekile eduze ka-Eddie emthathiso kababa wakhe. Ngakusasa ekuseni balungiselela ukuthi uSam ahambe esikoleni. Esefika esikoleni uSam ngokuyalelwa u-Eddie walibuyisa ithoyizi lengane ayelitshontshile. Ngokuchekha usuku lokuzala kukaSam, u-Eddie wamenzela i-birthday. Uthisha kaSam uMaggie nomngane kaSam u-Emily bafika bezocelebrate naye. u-Eddie wanikeza uSam i-birthday present okuyisiginci esincane. uSam wayijabulela igift yakhe noma kakungena kakhulu umuntu othanda umculo. Kwathi ingane seyidlala ngaphandle uMaggie wabuza ku-Eddie ngoma wakhe. u-Eddie watshela uMaggie ukuthi uma wakhe wabaleka wamshiya esena-5 years, ethi ngakho ugogo wakhe uVivian wamkhulisa njengengane yakhe. uMaggie wacela ukulekelela u-Eddie ukusotha out iy'ncwadi ey'ningi zeposi zasey'gcwele. Kwezinye zalezo y'ncwadi bathola nenye eqhamuka kwi-lawyer eyayithi u-Eddie akaxhumane naleyo lawyer mayelana nefa likagogo uVivian. Okwakuvela ukuthi ugogo ifa lakhe, indlu nazo zonke izinto zakhe wayeyinikele esontweni lakhe ukuthi mayeshona isetshenziswe yisonto. Lokho kwamthusa kakhulu u-Eddie
ebona ukuthi ikusasa lakhe lizoya ngokuba mnyama kakhulu kunakuqala. U-Eddie zamthutha kakhulu lezi iy'ndaba ukuthi mayisidayisiwe isonto le ndlu yonikezwa inyanga eyodwa kuphela ukuthi aphume out la endlini. Abafana abafunda noSam babesaqhubeka nokumbhulisha ngenxa yokubuya njengentombazane. U-Eddie waye ku-cleaner waphuthuma kulabo bafana ebasabisa, nalabo bafana besale bethuke kakhulu emva kokuqhamuka ka-Eddie. Kwathi later uSam watshela u-Eddie ukuthi ufuna ukubhala incwadi naye ufuna ukuba yi-participant kwi-Fairy Princess Show labo Pope ayathanda ukubabuka. U-Eddie wayezama ngayo yonke indlela ukushintsha umqondo kaSam ukumconvince ukuthi le show eyamantombazane. uSam kodwa wayetshela u-Eddie ukuthi ayikho into e-wrong ukuthi nawe uyayithanda. Esikoleni soSam ngoba abafundi nothisha babezogqokela i-Halloween sebeyothenga esitolo no-Eddie, uSam wakhetha i-princess costume ethi uzogqoka yona. U-Eddie wazama ukushintsha umqondo kaSam kodwa uSam wayefuna. Omunye ugogo wayegxeka u-Eddie ngokugada uSam ethi akufanele ngabe ugada uSam ngoba uyisigebengu. Looking after any child. You ain't nothing but a criminal. Come on, Sam. You know what? Homer's been seeing that man. No, Come on. Isenzo sikaSam samthinta kakhulu u-Eddie ngoba wayibona ukuthi kubaluleke kangakanani kuSam kanti futhi uSam uyamkholela ukuthi uwumuntu oright. Lokho kwamenza wabuyela ukuzethemba naye. U-Eddie wehluleka ukushintsha umqondo kaSam for ukugqoka njengoPrincess Penelope for i-Halloween kodwa wagcina engasaphikisani naye semvumela. Eklasini abafana abafunda noSam base bembiza ngoSamantha. uMiss Maggie naye wafika esegqokiswa komuntu wesilisa efake namadevu for ukusupport uSam. uMaggie watshela abafundi bakhe ukuthi umuntu kumele azamukele nabanye abantu bangamcwasi. Ngalobo busuku uMaggie wa-invite uSam no-Eddie for ukuzodla kwakhe. Sebehleli bexoxa uMaggie wabuza ku-Eddie ngempilo yakhe yasejele. Wathi u-Eddie noma kunzima kodwa uzoxoxa. Ethi waye-star player ngesikhathi edlala i-rugby ku-university yakhe. Ethi kodwa emva kokulimala kanzima edolweni odokotela bamtshela ukuthi ngeke aphinde ayidlale. Wathi u-Eddie kusukela lapho wagcina sephila nge-stress wagcina sephila impilo engalungile. Ethi kwakunomunye umfana njalo wayehleze baqhoshela ngobaba wakhe ofihla imali eningi kwi-safe. Uthi ngolunye usuku badecide ukuyorobha kuleyo ndlu kanti ngebhadi ubaba khona uzobuya early ngalolo suku. Uthi Eddie mina into engewona ngayo ngahamba ngawum-attacker lo baba kanti ngenze iphutha elikhulu ngalokho. U-Eddie sewuthatha uSam wafeca ukuthi uSam usezumekile walala. Wathi uMaggie u-Eddie angamphazamisa uSam eselele balale bonke la ekhaya. Ngakusasa esikoleni u-Emily wa-invite uSam futhi ukuthi amvakashele ekhaya wavuma uSam ukuthi uzofika. U-Eddie wenze research online ukuthi angenza kanjani ukuthi ahlale noSam unomphelo njengomzali wakhe. Nokwathi lethu u-Eddie wafika eklasini kaMaggie ezomcela ukuthi ucela amsize ngokuthi ufuna ukudonate izinto zika-Vivian kwi-charity yasesontweni. Besakhuluma kwangena uSam ehamba ekhaya ethi ushaya uDarryl embhiqene i-makeup ebusweni. U-Eddie wacasuka waphuma lapho esofuna uDarryl noma uMaggie wayemkhuza ukuthi angathathi izinto ngokucasuka. Wangena lapho ebafica behlale esinoka waqonda kuDarryl wamshaya. Athi mayemsusa lamadoda u-Eddie phezu kaDarryl waqonda ephoyiseni uCole naye obekhona bebukele ngenzi lutho. Funny to you too, Coles, huh? U-Eddie wathi mayesebuyele ekhaya afica uMaggie ecasukile emthethisa ukuthi impi ayibuyiseli. uMaggie wayecasule ukuthi u-Eddie akashintshe wavele wahamba wamshiya. Ngakusasa ekuseni u-Eddie watshela uSam ukuthi akulona iphutha lakho leli vele uDarryl uyabheda. U-Eddie kusukela lapho wamsupport uSam ngoba wamlekelela nokuthi abhalele kwi-Fairy Princess Penelope's show. Bezwa ngenokho emnyango bethuswa ukungena kwephari loma kaSam uShelly. uShelly etshela uSam ukuthi uzomlanda kodwa uSam wayephatheke kabi. U-Eddie watshela uSam ukuthi akahambe noma wakhe kodwa angavakasha noma inini mayithanda. uSam wavalelisa ku-Eddie emhage engasamdedeli. Noma u-Eddie naye wayenenhliziyo ebuhlungu kodwa wayazi ukuthi uSam ubhilonga kuma wakhe. Ngenkathi uSam ekhombisa uma wakhe isigenci sakhe se-birthday present, uShelly watshela uSam ukuthi ubesekhohliwe nokuthi i-birthday yakhe. Waze waqamba amanga wathi kodwa umthengele i-present. U-Eddie wayesezizwe senesizungu waspenda isikhathi esiningi emsebenzini eseyikhipha busy. Later u-Eddie watshela uMaggie ukuthi uShelly ubuyile wathatha ingane. Kodwa naye uMaggie wayesamcasukela u-Eddie ngoba inkulumo yabo ayihambanga kahle. U-Eddie waba ne-stress kakhulu waze wahamba wayebar wathenga utshwala kodwa akangaphuzi. Ekuseni wathi uyavuka u-Eddie wafica uSam ehleli kuveranda emtshela ukuthi uJerry boyfriend kama wakhe lahle i-lunchbox yakhe yamthuka yambiza ngesitabane yathi uyihlazo. U-Eddie wathatha uSam umdriver wamhambisa esikoleni. Ngesikhathi uSam etshela u-Eddie ukuthi kuthiwe benoma wakhe sebezohamba lapha e-trailer park yena noma wakhe ne-boyfriend kama wakhe bayohlala kwenye indawo kwathi uSam usezosishintsha isikole. U-Eddie wayecasukile wayengayekile ukubuka uJerry nokuyilapho abona khona ukuthi njengoba bejola nje uJerry noShelly bahlangene ngengqondo efanayo futhi leyo
leyonto ichaphazela ekuhlukumezeni ingane. Later ngalelo langa wathola iy'ndaba ezamthusa zokuthola ukuthi uSam kufika ama-social worker kwezenhlalakahle bazomthatha. uShelly wakhala echazela u-Eddie kwenzekile. Wasuka wadrive u-Eddie eseqonde ngqo e-police station. Nokuyilapho u-Eddie afika atshelwa khona iphoyisa lesifazane ukuthi isinqumo senkantolo esizodecide ukuthi uSam uzobuyiselwa kuma wakhe uShelly noma uzohlaliswa ney'ntandane. Kwathi ebusuku u-Eddie wavakashela uShelly eyomcela ukuthi ucela amnikeze i-custody yokuhlala noSam, angavakasha anytime emfuna. uShelly wacasuka ethethisa u-Eddie embuza ukuthi ungcono ngani kunaye, ethi ngoba naye u-Eddie uyafana nje naye uShelly. u-Eddie watshela uShelly ukuthi inkantolo ingamnqabela ukumnikeza uSam ngendlela ayiphethe ngayo, ethi kodwa uma ungavumela mina at least uzobela kamakhelwane. uShelly wacasuka waxosha u-Eddie emkhipha kwicaravan yakhe. u-Eddie wayengasana choice, wahamba woncenga uMaggie, wavuma uMaggie bahamba naye baye enkantolo. Enkantolo ijaji lathi liyambona u-Eddie ukuthi useshintshile, kodwa ngoba esangaphandle ngeparole kufanele azame ukuqeda i-probation yakhe kuqala futhi abe nendawo estable njengoba nogogo wakhe engayishiyanga kuyena indlu. u-Eddie wayesefuna ukukhala encenga ijaji ethi yena inhloso yakhe ukunakekela uSam ngoba uyakwazi ukuthi kunjani ukulahla, kodwa still nalapho ijaji lasichitha isicelo sika-Eddie. uShelly wangena khona nalapho enkantolo egulukudele ethethisa ijaji ethi alibuyise indodana yakhe, ethi uShelly uSam ingane engingalula ukuthi ithole abangane so idinga kakhulu uthando lukamawaya. ijaji lamzwela uShelly lamnikeza i-chance yesibili ukuthi abuyelane back nendodana yakhe. uSam esebuyele kuma wakhe u-Eddie wayehlala njalo eqalaza mayezwa uShelly benoJerry bexabana phambi kwengane. Emva kokuthi uSam ephushe u-stepfather wakhe wamuwisa, u-Eddie wamthatha wahamba naye ngemoto. Bathi besegaraji u-Eddie wafonelwa uMaggie. uMaggie etshela u-Eddie ukuthi usufunwa amaphoyisa, uShelly ukuripotha emaphoyiseni ukuthi umtshontshele ingane wabaleka naye. u-Eddie wathi mayezwa lezo y'ndaba wabona ukuthi ngeke aphile njengokubalekela amaphoyisa, wahamba yena wazinikela emaphoyiseni. iphoyisa uCole ngokuthi wayesi-understand isimo wa-arrange ukuthi uSam okungcona kahlale nothisha wakhe uMaggie okwamanje. u-Eddie waboshwa amaphoyisa. u-Eddie sehamba nemoto yamaphoyisa, uSam wayijaha ekhala ethi ufuna uSam yena ngeke ahlale noma wakhe. no-Eddie naye wayengayekile ukukhala kwe-prison cell. esakhala kanjalo kwangena uCole emtshela ukuthi uShelly usewadrophile ama-charges. ushintshe i-statement sakhe washo ukuthi uyena obe-wrong, u-Eddie ubengamntshontshanga uSam. waphuma lapho u-Eddie wahamba waya kuMaggie wayesanakekela uSam. nokwathi emva kwesikhathi wafika uShelly umakaSam, kodwa uSam wayengafuni ukukhuluma noma wakhe. uShelly ngokuyibona ukuthi uhlulekile ukunakekela ingane yakhe wagcina edecide ukunikeza i-full custody ku-Eddie. noSam wathi mayezwa lezo y'ndaba ukuthi usezohlala no-Eddie wajabula esewuhakuma wakhe embonga evalelisa. kusukela lapho u-Eddie wayesehlala noSam ngokusemthethweni esefana nobaba kuSam, kodwa ngebhadi base belungiselela ukuthi baphume emzini kagogo Vivian. nokwathi ngakusasa befika ekhaya bafica incwadi eposini ekokeke kaSam ngesikhathi u-Eddie inikeza uSam emtshela yakho. uSam wajabula kakhulu ethola ukuthi bamphendulile kwi-Fairy Princess Penelope's show labo popa ayethanda ukubabuka for ukuthi bayavuma ukuthi azoparticipate. bajabula kakhulu u-Eddie nendodana yakhe entsha uSam benalo nethemba lokuthi bazoyithola indawo entsha. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala.